silana kunabantu abangibele emotweni bathi baya kwinabachu bathi baya kwivisit uma sebefica bafika sikhuluma indaba yonyazi lwezulu ayibonga Nkosi bafowethu sicela singayona inkonzo ibe inhle njengasekuseni sithi nqampu ukuze abazali bethu bangaphumi sebedikibele ngokukhuluma kwethu ukukhuluma kufanele kube kuhle uma ukhuluma ke awubayali abantu abadala kodwa siyala nasodwa sizingane ayibonga Nkosi kwanabachu ke ngengachaza nasekuseni asimdingi umuntu ongenalo iTEMPEL mawusukuma uzozisho ukuthi ngusibani wakuphi wakuliphi iTEMPEL uhlale endabeni ayibonga Nkosi uthola angena amakhosazana aseyinkanka imoto zehla abantwana benkosi zehla zayongena emfudmaleni wasehla umuntu wayesehla umuntu omuhle wasezulwini zashaya wehla wayohoba lapha hoba khona kodwa kukhulu engifuna uqonda ukukho abantwana benkosi ukuthi njengoba kuliwa lempi kangaka ithenye indoda abantwana benkosi uma ixoxa ithi hawu uyazi kwakwenzeka inkinga ngelinye ilanga uthi lezi ezinye inkonzo bake balwa nomunye umuntu nomfundisi wakhona ukuthi hawu umfundisi kwenze njani njalo wena manje walokhu masifike ebandleni bese uvula leli vesi yini indaba isonto nesonto wena uvula leli vesi yini indaba kanti asekhona amanye amavesi eBhayibhelini wathula lo mfundisi engazothi kodwa uma ithi afika izwi lithi hlala la base bemakhela uzungu base bemreporta esigungwini esiphezulu ukuthi hawu sesikhathele thina yilona njalo ehlezi kule ncwadi yini indaba kanti ngoba ikhona incwadi ezinye singasibusisa lasafika isigungu masifika sathi mfundisi silana nje sikungenxa abantu abatwana balaba bathokozile wayesephakamo yedwa wayesethi cha sigungu esikhethekile njengoba silana sinibizela ukuthi mfundisi lokho thina asayazi enye inkonzo uma ifika la ufika vule lokhu kuphela menjalo la hlonipha uyihlonipha ukuze izinsuku zakhe zandezile uzokususa kanjani lokho uthi ke mfundisi mayiphakama uthi awu ngiyezwe icala bangibeka lona abantwana kodwa ileli cala bangibeka lona ngicela ukubuza ukuthi sebesukile ni kulento mina ngihleze ngikhuluma sesisukile eNazaretha makhosazana sesisukile dayisuthi sesisukile na uzobuza ukuthi umunye uthi sisukephi uyakwazi susukile hlonipha uyihlonipha ukuze zandise ukuzakhe ezweni usukile Oyabi isifika lapha nenkosi yasemanzimeleni isithola ithuba abantwana benkosi ikati iyamukela uNkulunkulu yasithola ithuba isithi hawu uNkulunkulu wasebuhleni kwamaNazaretha cha yayisibika ke abantwana benkosi inkosi yesizwe yayisikhuluma yathi mayisasigcineni yasithi awu bengicela uNkulunkulu wasebuhleni la kunesigodi singalya lesa sigodi siyalwa kakhulu bayadubulana wathula wasezulwini wayifaka isuit egrey wasefaka uthayi okhathe ungathi ufana nowami kanje amen hawu yathula into esezulwini yasithi awu kulungile siyakuzwa lokho kusho indaba ezitha yasiqalaza yasithi hawu iphintshala wathi ayiphume ishumayela ivangeli ibuyise laba abantu abangali baphume babuye baqoqane babuye abantwana benkosi babuye bangene ngaphakathi zizophela iziphi manje manile abantwana benkosi la emanzimeleni ilempi akusiyona lempi yomdali uyena oyikhiphile asazongena noma zikhona izinto abantwana benkosi noma zikhona izinto zinje kodwa NABACH izogcwala emanzimeleni abantwana benkosi isikhathi ngiyabonga abantwana benkosi ngibonga kakhulu kodwa bafowethu bengifisa abantwana bengifisa makhosazana hla isuthu ukuthi asisukeni bafowethu angafunda umthandazo uziyophuma ngale singasukile sukani bafowethu asukeni la sixwayiswa khona maningi amavesi asukeni Ilokho bantwana benkosi asukeni kodwa ukusuka kwami nawe ukwazi ukuthi izimiso zebandla zimi kanjani uma inkosazana uma inhlasudi la ekhaya kumi kanjani konje masamba kanjena nabantwana abasha yini efuna uNkulunkulu suka mina nawe Nkosi businiswele ngifuna ukuphila ukuthi sengiyagula wathi siyobonana kwelizayo wangasho ukuthi ngizophila kodwa lo mama wahalalisa wathi umkhulu uNkulunkulu umkhulu uShembe akuphelanga isikhathi esingakanani ngoba uShembe umabona kude wayesebonile ukuthi lo mama useyahamba emhlabeni waseyahamba lo mama ngesibusiso kaShembe ngiyathemba ukuthi lo mama ekuhambeni kwakhe walibona izulu kaShembe nathi ngoba sizele lapha nje emzini wasemfuthweni sizele lokho
sizofuna uthando kuNkulunkulu omuhle wasebuhleni bamaNazaretha. Mhlambe ngisaguqile lapha kufanele ngikhumbuze kubafowethu esinikezwe nabo lo msebenzi ukuthi sime phambi kwabantwana. Ukuthi uma onakala lo msebenzi mhlambe yobuzwa kithi njengabantu esibeke kwathiwa singosihlalo. Okubiza ukuthi masiguqile lapha kumele sikhulume iqiniso phambi kwabantwana bakaNkulunkulu. Singabakhohlisi, singalisebenzisi leli thuba lethu lokuma lapha ebese sibakhohlisa mhlambe bese siye ngalezi ingane zamakhosazane ebese siyibuyisela ngale komama. Lezi ingane zamakhosazane ngoba iguqile nje lapha amanazera zilifa lethu makhosana. Zilifa lethu ukuthi kumele siyithathe izombatha nazinyathuka lekuhlaza ibongozi. Ngiyabonga nje kuphinde ngibongele abashumayeli basezweni lakithi into engiyibone yenzeka namhlanje ngiyafisa ukuthi engathi njalo uNkulunkulu mangabe simemeza abashumayeli ngathi bengasamukela sizingane ngoba sizingane kahle kahle siyacela kubashumayeli ukuthi bashumayeli siyacela sibiziwe endaweni ethile fakwe bekuhlangana abantwana bamaNazaretha bakhuluma igama lika Shembe ebese bashumayele bese beyabavumela abantwana ebese beyafika ayibonga Nkosi cela ukwehlela ngezazi Inkosi akabusisa amazwi Khululi wethu tinazalo Wisoni wenza kahle kodwa ushemba kadela umuntu ayibonga Inkosi. Inkonzo esikuyo manje sisenkonzweni yesikhumbuzo senkosi yesine. Inkosi uThingo lamakhosazana. Ithi la eNazaretha ngiphethe zonke inhlobo zabantu. Ithi amukho umuntu ongekho uyamthola. Bazokhumbula abafowethu kusuka iphithiphithi ebuhleni ukuthi abantu bebehlome izibe ezingovolo begada igolide lawo bengamaNazaretha. Amen. Shuthi amazwe Nkosi uThingo awelanga phakathi uthi khona yonke into la. Lamathuluzi uShembe uwabeke ngoba uzowasebenzisa. Hlezi incebana yami kuphatha okungafanele. Bekunjalo eminyakeni edlule izwe lilibi bafuna ukusiphuca ubuzibulo bethu. Kodwa kusuke wona amaNazaretha athi cha ngoba la uShembe ubeka izinto zakhe. Umehluko wodwa la ukuthi mawula uShembe uyakuthobisa. La ikhaya lisho ukuthi isiqhwakhe esingakanani kodwa sikhe singaphezulu konyazi. La ikhaya ukuzwa insizwa uma seyiqala izinto zazo uyigudluza kabi ithi insizwa enye eyimfana asivelanga sakholwa isike sitshele enye into. Ethi uShembe usilande ekude. Sibese kuvuka ubuyona ukubona ukuthi impela uThingo manje lithi ngiphethe yonke into liqinisile. Kodwa abantu mabese enkonzweni bayathobeka. Thinta Inkosi yabo kodwa uShembe ngoba wena uyesaba ngakulanda wakholela mhlamba abazali uzosonta ke laba malanda abavusa into yabo ngoba babevele benikwe yimina. Sekufana manje igenge noma kufuneka izinsizwe ezazi lento yazo ukuze igade uNkulunkulu wethu. Noma igade ubungcwele bethu. Namhlanje silapha emqanseni silapha Emfuthweni sizofaka inkolo kakhulukazi entsheni yalelizwe lasemanzimeleni. Sizokhuluma namhlanje masikhuluma ngokuthi uShembe uNkulunkulu. INABACH ayizili uzokushintsha izinto okwenziwa ngazo esontweni. Uma ingane ekhaya beyikhipha inkomo ekseni zisedlelweni noma sokukhona iNABACH akuzukushintsha lokho. Uma ingane bekufanele ukuthi intambama ibuyise inkomo asinayo ingane ethi mina ngiyakwaNABACH ngengikwenze lokho.
Akuyona inabachu le. Inabachu la esontweni efundisa ukuthi uyiphatha kanjani esontweni futhi uyiphatha kanjani ekhaya. Namhlanje bafowethu sifundile uShembo wasise ema-university kunabafowethu asebengobaba emakhaya obaba bephila. Ngoba kakhuzwa uzokwenza isinom kanjani ngoba ufundile uyena ofaka isaka la ekhaya. Lithi nabacha yiki into enjalo. La ekhaya ngisho ungagqoka ifusi ijazi lokudokotela noma ugqoka ijazi lika professor le PhD kodwa ekhaya uyohlezwa ingane. Ithunyaze ngelinye ilanga la angibafuna abantu abafundile kuleli bandla. Uthi kepha ngifuna abantu abafundisekile. Uma ingane noma umntwana omNazaretha engafundisekile ngisho ngafunda leyo nto iyize neze. Ngoba iqiniso lithi ngoba obaba bethu umabona nje abashumayeli sebengaliphosi itshe lifike la baya khona. Ayibonge inkosi. Amen. Manje makunjalo ke ababenalo phela ithemba lokuthi emva kwabo liyoqhubeka isibani isikhanye sobuNazaretha. Ngoba emakhaya baba njengamanje mina ngijabula kabi inhlayisi ukuthi mayingaka esontweni. Ngibuyisa ithemba lokuthi ekhaya kuzaqhubeka umNazaretha akungathi kusasa mayesekhamba umshumayeli sekufanele abashumayeli abaye beyobheka ukuthi ngabe niphatheke kanjani bafika sekukhamba ingulube egcekeni. Abazali bethu siyabacela namhlanje inkolo bazali bethu ayikho lento ngizothini ukuhlobisa ulimi lento yokuthi inkolo ukuvuma kwenhliziyo kushushembe inkolo engane ifakwa ngenkani ifakwa nangesitshwebhu inkolo makufika umNazaretha ngoba kukhanda ingane yeNazaretha ngoba wena usuke unenkinga nomuzi wakini ukuthi mangihamba ngiyoshiyana Uthi yafika ke sabathu kuwezulwini ufica ingane ibasile ithi inkolo kaBaba ngoba uyishayile uze wathi wena kuyovuma inhliziyo idimoni liyajabula ngempela lithi akho inhliziyo yavuma inhliziyo ivumeka esitwephi ingane hambi esontweni Ayibonge inkosi sila namhlanje Emfuthweni soqinisekisa ukuthi uMnazaretha noma intsha uzoyibona kuzoba mhlophe amaqele ngelinye ilanga Mina ngikwazi ukuthi benkosi makunje Emfuthweni angikwazi makunje namhlanje ngijabule ngiyafa abantwana benkosi sengathi lento ingaphindi yenzeke ngelinye ilanga sizwe ngoba leli TEMPEL lincane abantwana benkosi Shumayeli uyabona ukuthi NABACH mayifikile kwenzakalana baze bahlala ngaphandle abantu ubani onganqaba lento enjena ubani lona amandla okuvimba into enjena Bantwana benkosi ukuphekula buqali akufuna uzube ngale thembe ezinhle uba iphekula usehleni Umuntu uma yiphekula umbona wephisa izinto ezinhle kubekwa lokho athi akusikhona kodwa umnikazi wabe bekuvuma yena alomgadi umuntu onjalo athi ushemba sifake imqele athi mina ngifake esho naye athi mina yathi inkosi yesithatha singawufaka thina sitshelela libandla ukuthi inkosi nenkosi iyofika nomthetho wayo ngade sidlala namhlanje sithi ziyamaza umelusi khona bazosola kodwa lelo sisho phambi kwaBaba Shembe bezothi cha ningakwenzi lokho kuyacunuka ezulu unyazi kuthule ufika omunye umama sengizohlala phansi sihlalo uzonyazini baba lithi uthi ubhombela uzotshela ngoba yabona mawusugula engqondweni uya uNkulunkulu uyomtshela sadethi uNkulunkulu uyotshela unyazi ngikubona ebusuku kade uthi unyazi uthi uthingo akusepheni uthi ubhombela ziyamcunula lezi zihlabele eziculwayo awu uthi baba uthini mama uthi ucunulwa yini uthi lezi ihlabele ehlatshelwayo uthi ubani wena ungakabani uthi ngalubhombela yimi ukhulula ubani ngikhulula mina into mangayifuni ngishaya umbhobho ngithi ayiphele mangaze ngishaya umbhobho leyo nto iyenzeka phambili kwami isisahlambulukile ushembu kwazi ukushintsha umbala wemoto ebomvu athi mhlophe ngempela yebo siphiki mhlambe zike zaba yisono ngasekuqaleni kodwa mawushemba into esayibeka isandla sakhe iyabusisa amen ayibonge inkosi manje konke nje banibona namhlanje Emfuthweni kuhlambulukile sizawuphuma kube mnandi sinabathi yonyazi yazi ngoba ngisegcineni sinabathi yonyazi futhi thina siyofela onyazini amen angazi mshumayeli lilodwa abantwana benkosi siyacela abantu abaphethe utshumethu la endlini abangayigwazi NABACH Mawuphethe utshumethu wakho
noma uzoba inhloli yokuyisa lento asazi thina ngoba asazi siqale ukuthi ushembe ukhiphe esinjani ungenzeka mhlawumbe ukuthi omunye umuntu uyeyisiso ukuthi umshumeli uyabusa ushembe uyakwazi ukushaya ngesizukulwane asithathe sifaka ophuzweni uthi uyafika oza kwenu wahamba nabo emhlabeni benzola imisebenzi emakhaya ayakhunjulwa ezakhe ingane egcwele endabeni athi ushembe ingabe umsebenzi yakho buka la ekhaya noma ngabe kuthiwa intimbi kanjani kodwa ushembe mayise igezile iyabangcwela abantwana benkosi ngoba nomuntu apha ekhaya kalahlwa umuntu mayona uyathatha hlaliswe phansi aqulisa icala kwenziwe intethelelo ngoba sisikhumbuzo senkosi yentethelelo thiwa lapha ebuhleni lapha inkosi ilanga ephakameni thiwa kufika indoda ngihlezi ngisho le ndaba ifika ifaka ijazi thiwa liyashisa ilanga mshumayeli uma ifika ifica ungcobo nganoma umshumayeli ngaleso sikhathi imfice ekuphakameni ithiwa ibisibuza kubashumayeli bo baba sanibona ilanga liyashisa ifaka ijazi bese baba yebo nomzane usingakusiza ithi ngizobona inkosi hawu inkosi iphumile nje athi hayi ngizoyilinda izibuye bathi hayiye ngapha ngaseThekwini yobuya ntambama besho inkosi la uthi mase befika uthi inkosi langa uthi lezi ezinsizwa sakhuluma sonto sabashumayeli sathi ushembe usiphi ingubo yokuthakazela abantu abagulayo ngoba le ndoda ilapha mhlawumbe izothandazela ake sibhudukeze bashumayeli Twifa kujazo umuntu ngase isonto lethu zathi ngiyamxoxa sisembhudukeze ngoba zikholisa unedimoni athi impela unedimoni kanti kaze imthandazela sakulwa qatha kumese utshume mude bawuthatha lo utshume indoda iphuma ibaleke ngamasango uma isifika inkosi ilanga ntambama bahamba bayibikela baba senze nje umuntu kwawutshume ongaka uthi ubaba lo muntu bezogwaza mina uJobe ethi ufuna mina nje uzogwaza mina uthi uyitshela ukuthi mayigwaze mina uzobe ugwaza amanazareth wonke emhlabeni ingakho namhlanje ezakithi ihlanya mawuthinta unyazi thina singabamba sikupopoze manje la ethempelini mongase usithethe unyaza yena uNkulunkulu lezi imoto zonke ungayibona ihletha nawe inabathi isho njalo ithi ushembe wethu uyavikela ithi ngesidayisa thina unyazi ukuthi lo ungayifuni nabathi awulufuna unyazi uqobo phela uyasidayisela kwakasifuni ukusitshela uma yabona umuntu mayingayifuni ingane aloko niyibheka nasemakhaya uma umuntu engayifuni uma ngamfuni uma nengane uyayizonda aqala zonda ingane kanti amfuni ngempela ubaba singane zashembe thina nabathi ayibongozi uma uzonda ingane uzonda bani cela ushemba niphiso lesithathu ayibongozi njengami uthi ke mayifika le uthi ushembe lalani uthi lo mfana ubezogwaza mina uthi ubeyitshela ukuthi ugwaze mina uqedile kanti ugwaza amanazaretha ngoba amanaza aphila kimi kunjalo namhlanje kunabantu abaphethe umese bayitshethi bagwaza inabathi bagwaza unyazo uqobo ngoba le nabathi unyazo ikhuluma izinto kangaka abafowethu ithi ingane ayibuyele unyazini ingane ayihloniphe emakhaya ithi ingane shingathi une degree engakanani esengasukumisa le ndlu kodwa ekhaya uqedile ukuba ingane ithi yohlezu noma uthi usufundile unaso isitulo ekhaya yokhothama ngoba ubaba oqhwakela kusho inabathi ithi nabathi ingane lapha ekhaya ihamba esikoleni ibuye lapha ekhaya ithi nabathi le ayikho ingane yefa uzoba kuneyimoto ekhaya uzohlala ube uclose yaso ungafundi ngoba ubheka into yabo bakho yamkhaphela unengane ebuka ama messages naye X5 ngiyayithanda abantwana benkosi lemoto sothi uyayibuka umuntu uthi hayi ingane ithele imoto yami isho baba usahamba ngayo bese incipha impilo ikaba bahambe emhlabeni mayifika ngale athi lutho ubulawa ingane yakho ibuka lento yayihalela ngoba ayifuni ukuba nokwayo namhlanje nabachu ayibe nokwayo kumnandi abantwana benkosi asibonge nje amazwi nami ngibongela izwe lakithi kumnandi Emfuthweni ayibonge inkosi inkosi ayibusise izilala mama bokuhle kwabangcwele hayi kumnandi ngempela Emfuthweni ngiyifakazele nkosana aze ngibonde nje kuleli swe lakithi hayi ungesanga angazi uyibona nini lento uyamthabukela nkosi yami uyiqede into kaShembe ayifuna uShembe uyiqede noma wangento kaShembe na imisa uShembe ngathi imntaka imisena mayimile imiso yena kulungile hayi mina cha ngeke ungafuna ngihlasela abantu ethempeleni nami bethi
baba sikumletha inkonzo izinto mina ngifunda Sawuthandaza abantwana benkosi ukuthi mfawethu sithandazelele bawushumayela ukhuzwayo bawuthethele usizo uNkulunkulu amen amen sithandazelele abantwana baba amen asibheke enkosini uNkulunkulu omkhulu kwakithi ekuhleni bamaNazaretha yazi lezulu sihambe kwakho uqabadele siyabonga umusa wakho sikhombisela sibonga Nkosi ukuhlangana kwezingane abantwana bakho kusengcwele bezofundisana
Siyabacelela ke uNkulunkulu ongcwele ukuthi ukhuluma kade kukhulunywa ngezizweni zabo noma sebefika emakhaya bafike Nkosi bakhumbule ukuthi kade kuthiwani emfuthweni. Siyacela Nkosi ukukhuliseka kobuNazaretha ikakhulukazi intsha kuyiqoqo enyazo bezulu ekuchithweni kwayo nalapho sizokhala nesibona ukuthi babuye engizothi ayibalekanga noma ezinye ziyafika. Sifisa ukuthi ke si-acknowledge kakhulu ngoba kuba khona kwazo phakathi kwalomuzwa wasemfuthweni kuyisibusiso. Amen. Amen. La kuzoniphinki ukhona undodakazi uMadlamini uThando oyi additional member kaZoniphinki